I just woke up and ngibona ivideo kaNgizwe. Imani ke okay but Ngizwe siyavuma sizohamba kodwa nginombuzo ophuthumayo. Uyakhumbula ngenkathi uhlangana nami eSlow Lounge eThekwini at the FNB Slow Lounge eThekwini earlier on this year? Do you remember what you did? Uthi ngikhumbuze bhuti mhlawumbe usukhohliwe. Ababehlele eSlow Lounge bayongifakazela nabasebenza eSlow Lounge bayongifakazela. Wena ngathi ngihleli at the business desk ngisebenza with my MacBook ngisebenza. I was finishing a document. You stood up about 5 times to try and get my attention. The first time usukumile wenze ngathi uzothatha newspaper emva kwami ngoba la ngihleli khona kunama newspaper emva kwami ngakubuka. The second time wasukuma wenze ngathi uthatha imagazine ulokhu manje ungibuka kodwa ungasho lutho ngakubuka nami ngangasho lutho. Okwesithathu ususukuma wasukuma usuhlangana nami ebar. Mangifike ebar ngizo-order isiphuzo nawe uyasukuma uzo-order isiphuzo kodwa into yangimangaza ukuthi etafuleni la uhleli khona isiphuzo sakho wawunaso and wawuhleli wedwa futhi. So okwesi-4 ke wasukuma futhi wenza kumina ebusiness desk wangidlula at this time waphinde wangidlula futhi wase wama wangibuka. I eventually ngakhipha my earphone ngakubuka because I thought khonto esilo ufuna ukisho wabingelela wathi sawubona hayi nami ngavuma ngabingelela ngaphinisela my earphone ngaqhubeka ngasebenza. Okwesi-5 wabona ngoba sengiqoqa ikhwama zami sengifaka ilaptop ekhwameni sengidotsana nesuitcase wasukuma weza kumina. Your exact words were how ngiyafisa kube ngilitholile ithuba lokukhuluma nawe. Hayi nami ngihleke ngithi hayi mhlawumbe nangelinye ilanga uthi hayi nangelinye ilanga impela nje uyokhuluma nami. Hayi nami ngihlekele ngisuke ngihambele. Ngangazi ukuthi kwakuyimpawu lezo zokuthi wena uyazonda ngoba nakho thina amagezi kukhona into esikwenza uyifile noma uzama ukupretenda engathi you don't know you're talking to a man on that day. Ngangafake makeup and ngangashefile futhi netshebo nje ayikhona nje ivelele khona. Yebo ngangikhindile izinqa zibhekushuzela zibhekele. So wena wabona nini ukuthi amagezi are wrong? Wabona ngalolo suku lolo ngenkathi uzama ukuthola attention yami ungakwazi ngisho ukukhuluma nami noma mhlambe ubone manje and yini le kwenze ukuthi ubone? Yini le kwenza ukuthi uze ubone ukuthi amagezi are wrong? Because mina ngokwazi kwami ayikho indoda straight ezoxaka ukuthi thina as gay people khona into esiyenzile noma mhlawumbe uxakwa ukuthi what we make you feel as gay people, because I know I made you feel something. But Ngizwe, I know I made you feel something. You couldn't even speak. Wama wasukuma waphenduka ingane secrash ungakwazi ngisho ukukhuluma. Ubuhle bami bokudida izinqa zami zikutatalzelisa amathanga ami ekwenza uzibone uvithikile wahluleka ngisho ukukhuluma. So it was that day la wabona khona ukuthi amagezi are wrong. Cabanga ke ngalolo suku lolo kube lento wena othi asiyenze le yokuthi amagezi axoshwe ashawe kanjani kanjani. Should nawe ngabe washawa? Asenze ke ngathi wawungazi mhlawumbe uthi ukhuluma nomuntu wesilisa asipretend ngathi wawungazi. Uyabona ukuthi ngamba washaya into engekho. Homophobia is so dumb because akekho umuntu ongabuxakwe indlela omunye umuntu aphila ngayo ibingeke izikwenzele lutho because asithathi imali yenu asithathi lutho siyaziphilela nje. Kodwa ke mina bengicela ungisheshe ngiphendule ke bhodwa wami uphike futhi mawuthi uyaphika usheshe uphike bhodwa mawuthi uyaphika khona nababe khona eFNB Slow Lounge nabasebenzi base FNB Slow Lounge bezofika obavume bathi ayisakhumbula impela ekwenza lokho Ngizwe tatazele ngathi tissue elenge bathroom yase rank. Ngiyake imvunulo iyo yonke into igugu la kwaZulu jikelele lomgodoyi wesitabani afune ngisho inhlawulo kodwa simfisela nje ke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi ke lesisitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu inja nje lento edivise ukuboshwa ufuthi seve ukuboshwa ngoba phela sokwayizwe eliboshwayo noma kuthiwe ukuxoxa naye ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi imvunulo yesilo noma kuthiwa namalini iphelele yonke njengoba injalo especially thina ke kwaZulu angazikelele kwaXhosa nasemapondweni ngoba ngibona nomnye sitabani lesesini sifaka imvunulo yamampondo namaXhosa angazike mhlawumbe noma lolo into abayijwayele nabo sebamukela cha thina la kwaZulu lutho ke akaze simukele boyilwela nabo makuthi ke ukuthi ke bakubona ukuthi ku wrong kodwa lakithi 100% wrong akungingizwa akucatshangwa sesithule kwanele manje hambani nekulumeni wena nikhombozele yena imvunulo uma ngabe ngisho kuma fashion shows if une designer ethizo icreative wayipatenta lo designer yakho ibelonga kuwena lo design unamalungelo ayo sinamalungelo emvunulo thina njengoZulu sinamalungelo okuvikela into eyikusasa lethu neqiniso lethu yabona
manje ngoShembe njengoba uShembe ekhona nje ngeke ayivumele ukuthi kutholakale umNazaretha umuntu evunule wasefaka umNazaretha bese enza noma yini avunule ngemvunulo kaShembe bese enza noma yini ewuhlobonga neucindezela phansi isikompilo lenkolo yakwaShembe. Ngeke amaNazaretha ayivumele leyo nto. Nathi ke siwuZulu sithi ngeke sivumeke leyo nto. Izitabani kade zasiqala kade lemsuni ezinja izitabani ekwazi ukuthi zithatha imvunulo yethu manje yabona manje besithule sibekezele yabona manje senikhwelana ngayo ke manje ke nithatha imqhele amayaka omqhele nezingwe nezinsimbi zakithi eke nameve bubesi niyokhwelana ngawo indodelana nani indoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ububhezo nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo usomizi yabo lo somizi oqa isizwe sakho uphume naso la eSouth Africa phuma naso la eSouth Africa isizwe sakho asandingi la sizonqwasa bukhoma ke manje ke sizonqwasa bukhoma wezitabani wezinja wemgodoyi ngoba inini nesukela uZulu nisukela ibutho lakwaZulu futhi egana izitabani phindelani kwela kini uSomizi awuqibutho lakho uhlangana leceleni futhi wena Somizi ngonyanya kabi ngoba wena sifika thina la sibanjwe inkunzi siZulu ngaze ngayisho mina ngathi mina umadoda singamabhinqa sabanjwe inkunzi sisaphatha umfana wakhe omncane wasenquthu uSweet Goluva samsupporta esehlathini engazi ukuthi samsupporta ngayo yonke indlela sikhipha amangwefu waphuma umfana thema iphuma wahlangabezwa wena egedini kanti ungamfuni uzomfundisa amanyala ubutabani uma nje umbona usiyempona ukuthi siyambuka nje sambona emntwini insizwe kodwa sesiyamgabaza ngoba ugonwe uwe msulwesha Somizi ugonwe uwe umgoneleni ingane yethu ngoba nina yonke into ephilayo la kwaZulu ephilayo nigijima niyaxavuna prenuthi bethu niyayitapela ezinye lapha nihambe isineka lapha kodwa sinye sipofu la seligoli esigcolela kuba TikTok ngeke sibuke nje isitabani lesi sizeza sekade sakwaZulu sizibhale nje igaba laso ngoZulu lomgodoyi lo sikhathele inina yonke into esizakhela yona iphile thina la njengamabhinqa njengoZulu niyayithatha nina ngoba nakho niyabona ukuthi somkhumbi ke wempi ongaphazamiseki niyayithatha yonke lento nina niyenze yini ngiyanitshela mina indodelana nani indoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ububhezo nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo usomizi yabo lo Somizi oqa isizwe sakho uphume naso la eSouth Africa sizonqwasa bukhoma ke manje ke sizonqwasa bukhoma wezitabani wezinja wemgodoyi uSweet Goluva ethu imvunulo iyo yonke into igugu la kwaZulu jikelele lomgodoyi wesitabani afune ngishinhlawulo kodwa simfisela nje ke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi ke lesi sitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu inja nje lento edeserve ukuboshwa ufuthi deserve ukuboshwa ngoba phela sekwayizwe eliboshwayo noma kuthiwe ukuxoxa naye ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi imvunulo yesilo noma kuthiwa namalini iphelele yonke njengoba injalo